uthunyiwe, umagiwe, and you are given all the things that you need to fulfill the purpose of the divine. uLindi ufuna ukwazi ngempilo yakhe ke namhlanje angihloli, ngihlola endlini, ngihlola online mangabe uthatha i-private consultation kuphela. Wena boy zazi nje ukuthi ukuphasa kusezandleni zakho, kanjalo futhi nokufeyila kusezandleni zakho. But I do private consultations so that sikwazi ukusetha yonke into siyibuke kahle. That way you have a deep layer that is exposed in the consultation. Okwazi ukuthi that layer is the layer that you hang on to, that you want to cleanse, so that when you do any kind of egg cleanse, you have a concrete thing that you're working to cleanse or break or release, right? So ukuhamba uma kanjena ubuze emgwaqweni ukuthi am I okay is not going to really regulate your life and balance your life and align you in the way that you need to be aligned. We need to start taking our lives more seriously. Ngiyazi ukuthi la emhlabeni nje wase South Africa akulula ukuthola abantu abaqotho abaneqiniso futhi abanekhono lokubona, nabantu abathwase ngeqiniso, abathwase ngoba vele banesiphiwo bayabona. Umuntu obonayo manje umuntu onamanga nje. Umuntu obonayo nje umuntu onamanga nje. So vele sengiyazi ukuthi sinaleyo nkinga, mhlawumbe uyafuna ukuthi ubonelwe izinto kodwa manje awazi uzobheka kuliphi izwe because kunoshaka nje la ngaphandle and they tell you what you want to hear. And then kunaleyo nkinga ke futhi ukuthi kwanina manitshelwa iqiniso nifuna ukuzwa izinto enizithandayo njengokuthi yebo uzophasa esikoleni. Uma kusho isangoma kanjalo usukhipha 100 rand afika akutshela ukuthi yebo izokuthatha indoda uzoshada. That's all that you wanted to hear. And let me tell you, empilweni nje. Mina I've been on the road for 30 years manje this year I think. Since ngiphume phehlweni, and it's a continuous digging and leveling, digging and leveling, digging and leveling. And unless you dig, I just want to feel better or I just want to feel good, awakabi sesimweni sokulungisa izinto zakho. Uzozwa amanga, and then you just go about life, and while things are going well, uyakhohlwa. Then mase shit hits the fan, bese ubuyela emuva manje, and there's no way of actually finding the right person at the right time to have you get to the bottom of things. Mawungakayi get to the bottom of things, vele uyiphilele nje udle isinkwa, uphuze amanzi and not look for a different, better life. But mawufuna wena the concrete, real changes and real alignment, kufuneka uyohlola. Ufuneke uthole umuntu ozohlola, ohlola ngeqiniso. And yeah, ufuneka uyikhathaze and ask people for referrals. Right? I'm there, of course, but and then the books, I'm telling you, I'm not lying to you. I wrote the books because I'm not going to be around forever. Number one. Number two, I cannot read for every single person that needs my help. But people with the books, because they are like manuals, anama rituals parat, they are cleansing. It cleansing is not just ukuthi mangabe kuqhamuka iphela of how to wash for isichitho. There are deep cleansings. They're very serious, old, ancient things that are in all of our bloodlines, not just, a simple person
out there who's suffering from um, generational curse noma isichitho noma ukubanjwe intando or izinto enjengalezo. It's serious custom things, serious ancestral things, and serious witchcraft or energy things. So incwadi nje, they are your sangomas from now on if you can afford them, because they not only get you to learn and know how to diagnose your own issues and problems, uyibhekisise kahle izinto zakho, and then be able to kind of diagnose preliminarily. And emva kwalokho, in the back of the book, you go to a ritual that would correspond to Kashula at the source, the problems. And then not just you manje, but your mother, your father, anyone who's in that lineage. That's the kind of work that I included in the book, just because I want it to be permanent, and I wanted it to be, you have the book, you can not only help yourself, you can help your family, you can help friends, you can share the book, and someone else can get the book and do the rituals, so that kahle kahle ngifuna bonke abantu who can possibly get their hands on the book to have a hands-on way of breaking free of the things that I know are innately built in since Adam and Eve times, that all of us are struggling with that one entrance into our souls and our bloodlines, that one entrance, leo nyoka leo. That's what we're all having to deal with. And okay, unomthandazo uthi iqiniso yogogo, hey, it's better hlola kumuntu osehambile indlela. Yeah, umuntu nje ungasabi ukubuza umuntu ukuthi uyabona, hayi ukuthi ubuze nje ukuthi uhlola ngamalini, and then if you can afford it you go and do the reading. But owaziwa omunye umuntu ukuthi uyakwazi ukubona, abantu bayazana, and abantu abaya kubantu uma ubabuza bazokutshela ukuthi ukhona ubani, ngisho ongathwasanga, ongasona isangoma, like a self-initiate. Mina ngangisizwe kakhulu empilweni yami yilabo bantu. Umuntu othi hayi mina ngisona isangoma, angiyena umthandaza, ngiyona inyanga, nginesiphiwo nje, ngiyabona njani, ngiyakwazi ukuthi ngikhuleke bese ngiyatshengisa izinto. Uthola ukuthi loyo muntu loyo upetulela yonke inyakanyaka yezinto le, ngoba unesiphiwo sokubona, but akazange adlule ekuthwaseni and go through the whole process of ukuthwasa. And then bese uzothola lezi inyoka-ke ezahamba zathwasa iy'nsuku embili, bona-ke abagqoka yonke inhlobo yenyakanyaka yobungoma namashoba, nakho konke, banakho konke, akukho abangenakho, banemibala futhi ongakaze uyibone emhlabeni yezangoma, amabhayabo nje, angazi noma bawathenga kuphi, eChina or where. Labo-ke, they are set, they have costumes upon costumes of ubungoma, and yet akho lutho. So you have to do the research, uthole umuntu ozokwazi ukuthi akufundise, anjalo akuhlolele iqiniso. And then bese kuba khona-ke ukuthi vele nomuntu okwazi ukubona, abanye banesiphiwo sokubona but abanaso isiphiwo sokuthi lento-ke uma sengizoyilungisa ngimelapha kanjani umuntu, ngiyilungisa kanjani leyo nto, akakwazi ukwenza ukuthi kwenziwa njani. And let me tell you, it's not just a random anyhow ngokuthi I feel this way or my ancestors guided me ukuthi ngithathe ubulongo ngibuhlanganise namaqanda. It's not just that all the time. There are very specific inyongo zokuqaqa izinto. Ngeke ukale ukuthi umuntu akahambe enze inkukhu eziwu-2 emfuleni, kanti into yakhe idinga inkomo ezohlawula kanje. Lolo siko lolo, or kanti into yakhe eyamakhosi, eyesizwe sonke esabhubha kanjani, kufuneka inyongo yenkomo if wena usebenza ngey'nyongo. So leyo nto yaziwa isangoma esesithwasile
esaziyo ukwelapha ngobungoma. Asaziwa umuntu ofike wacobhoza for 2 minutes ebese egqoka ibhayi. Angeke ezazi lowo muntu ukuthi what is the measurement of atonement? What is the measurement yenyongo? Uzokutshela ukuthi hambe uyokwenza inkukhu kanti kufuneka imbuzi. Akutshela ukuthi kufuneka imbuzi kanti kufuneka inkomo. Because those things are things eziqeqeshwa kumuntu okhipha inkomo eyoyifundela. As simple as that. And ukhipha inkomo uyofundela is not a 6-month process. It's not a 6-month just yabona ukwenza ama-braai nani for 6 months and then ushisa impepho for 6 months and think that usuphumela ukuthi wena uyakwazi ukuba udokotela womoya. It never happens. Uthi inhloli yomoya ugogonene hayibo wepromise usungiqambela amanga manje. Uyangiqhatha. No, I'm not advertising myself, and Nomtandazo is not necessarily advertising me. It's just into le oyiphiwayo. You are born with it, and uma ungenayo awunayo. But there are so many people abathwasa ngokuthi nje ugobela ubefuna leyo mali leyo, nawe ubuyithandela nje ukuthi uthwase ngandlela leyo uthwasa ngayo. And kwenzeka ukuthi ke you were just told ukuthi kuguqwa kuphi kwenziwe njani and so on, but actually isiphiwo sokukhipha inkipho nokukhipha imfihlo either emzimbeni womuntu ukuthi uguliswa yini noma emoyeni ukuthi uguliswa yini, nokuthola umlando ophelele ngomuntu mangabe umhlolela. Akuyona into leyo ka 2 days noma ungabe uphuzile waliphalaza, but in your testing is where you hone that skill and you develop that skill, and in your working with different people. Hayi ukuhlola ngotshwala futhi, hayi ukuthi usufaneke wena uthola amasavana awu7 before ukwazi ukukhipha amaqiniso ngabantu. That's not the way either. But kufuneka ngempela nibuye emasontweni. Angisho ukuthi ningasonti njalo. Angazi it's a sort of metaphoric kind of speaking. Ukuthi ingqondo ayibuye ekuthenini kunezinto ezitholakala kalula ngokuthi uhambe uyonikela u5 rand kwaShembe. That kuyenzeka, but your life needs to be in your hands in a different way than that. Kufuneke uyibuyise impilo yakho ezandleni zakho and uqale manje ukuthi ubheke ngempela ukuthi ukhona njena amasiko akho aphelele, uxhumene nendlela nomdali ngendlela, uxhumene nomsamo nezidalo zakini ngendlela njalo. Ungabe lokhu complaina ngezinto ozazi kahle ukuthi azimile kahle kwakhona emsamo kuyinyakanyaka, and wena ubhizi nokuthi uma ngihambile ngaye esontweni ngafike ngakhuleka noma ngafike nganikela epulpit leyo mali leyo, God will look after me. And that is, that is a possibility. That is a truth. But do you then come home and do the measurement ukuthi njengoba ke ngihambile ke with the intention ukuthi ngizonikela esontweni imali ethile, ngikwazi ukuthi uNkulunkulu angenzela uA B no C. Uyabuya ke bese uassessa ke ukuthi did that bear fruit? Leyo 100 rand ke othathile from your home, from your family, wayonikela ngayo lapha kumfundisi ngoba wena wazi ukuthi owakho uNkulunkulu uyathengwa lapha, wasuthola ke the results that you were looking for. Nanso inkinga nje ilapho inkinga ukuthi sivele sibe blindly following, and we're not pragmatic enough in our assessment. And I understand ukuthi kunama testimonies inqwaba, especially in all the faith and religious sections. Kunama testimonies amaningi over many things. The whole industry, religion,
is thriving on testimonies and things like that. And those are not testimonies of necessarily churches. Those are testimonies of those individuals and their creators. It's not necessarily a testimony of the religious system. Anyway, bengekho kahle hle lapho. Let me greet my friend Hutton, Mr. Williams, that has just entered the house. Kunjani, Mr. Hutton? Kunjani lapho? Uchi Sheng, Thokoza Makhosi, and Andris Mkhwanazi, ninjani? Uswelihle says, ngicela ukubuza abasekhaya abangasekho basangibhekile. Angazi angazi yabona-ke yilento ebengisho ukuthi angeke mina uyabona nje ngiyimina njengoba nje ngixoxa ngezo zonke izinto lezi bese ngithi bam yebo abasekhaya kini bakubhekile angeke ngazi ngingakwazi kanjani nje lokho. Mr. Hutton, check this out. Konje vele wena usuyitholile le ilokhuzana the news about this one. So it's now available. Uyabona ukuthi nganginjani? Ngangiyinikele kabi lapha. Ngangiyinikele. I didn't look it, but I was 33 years old right there. And that's my Gobela Umamthembu wasematshaleni. And that was probably the first month ephehlweni in that picture. So ke uthi unomthandazo mina ngavele ngaba isidudla wasuugcwele ubhavu sukhululeke phakathi. Yabona nje ngisho ngabe utshelwe inkinga kodwa uma kuyiqiniso kuyelapha kwangempela futhi. Yabo ngisho ngabe utshelwa nje inkinga eziningi kuthiwe lungisa kodwa ngoba usuzwile futhi lokho okuzwile uyakwazi noma uyakuzwa ukuthi kuyiqiniso kuyaphilisa kwangempela ungaze ukhuluphale vele. Uthi ke uPrince bengisacela ukubuza ingabe wazi kanjani ukuthi isiphi isidalwa esibhekene nawe? Mbuzo right ke futhi loyo ethi ngiphuze kancane. Hey. Yabona ukuthi nayinkwansho kuthi angikudumaze ngamabomu ukuthi futhi angikwembulele kancane iqiniso elingazuthi lizothi kuba banzi lizokwelapha kangcono. Uyabona? Ithi ngilokhuze nangu Hutton akakayiboni incwadi ithi ngimkhombise. uHutton phela is my bestie. Bestie, this is it. Nani? Yayibo? Uyayibo? Best friend. Yayibo? 500 and some pages. Nance. And I'll sign yours. I will sign yours. I'll sign anybody's that I'm actually sending from my home. But okay, umbuzo kaLokhuzana ukuthi wazi kanjani ukuthi isiphi isidalwa esigadile. Okay,
ngingafaka noma imalini ekuthenini ugogo ozala uma is very likely uyena mangihlola nje abantu eminyaka neminyaka neminyaka, kuye kube ugogo ozala uma oye evele ekhuluma, uye oye evele ekhulume njengomuntu okuyena obekelwe ukubheka wena engisuke ngimhlolela, lo engisuke ngimhlolela. Loyo gogo ozala uma kuba uyena kahle kahle who's your custodian, who's your guardian. Uye futhi ovamise ukuthi ugogo ozala uma akhulume zonke iy'nkulumo ney'nkinga nezinto ezibophe wena noma njengoba nje ewuguardian wakho, ilokhu ehamba nawe, ilokhu ekubhekile, ilokhu ekubuka, uzazi zonke izinto olwa nazo noma ezifiso kuwena. Uye akhulumeke lo gogo-ke asho ukuthi-ke ubani ufuna manje ukuganwa, kodwa manje lapha ekhaya kubo kuyise kogogo bakayise kwenzeka ukuthi nokuthi achaze ukuthi lezi zinto oy'fisayo uyafisa ukukusondezela zona, kodwa bese ekuchazela noma echazela mina ukuthi iy'nkinga zilana lana la, noma asho ukuthi ekuzalweni kwakhe waba nelokhuzana nokuphikwa uyise noma akahlawulwanga njani, noma kwaba nengxabano enkulu uma wakhe ekhulelwe yena. Ngabe ungowesilisa owesifazane, imvamisa nje kuba ugogo ozala umama okuyena oye evele ekhulume njengomuntu okugadayo. Laphana uma ngabe kuwumkhulu, kuye kube umkhulu, isikhathi esiningi kungabi lo mkhulu ngqo ozala ubaba kamkhulu. Kuye kube umkhulu kweqa a generation, kuba umkhulu ozala umkhulu ozala ubaba, kahle kahle ukhokho, right? So ngiye ngithi-ke mina umkhulu lo owukhokho esayidini lakababa kuye kube umuntu osuke yena ezihlupha ngendlalifa noma ngowesilisa osuke phambi kwami noma engisuke ngimhlolela, okuyena mhlawumbe noma ngabe awusiyona inkosana kini noma ubaba wakho ubengeyona inkosana kini, kodwa uma wena abakobaba bekubeka njengenkosana yomoya, khona lento engiye ngiyibize ngenkosana yomoya, kusho ukuthi khona ingane yomfana nje ezalwayo kube yiyona ewu-chosen one emndenini wayo ngokwesizwe sakubo ngakobaba. Shuthi lo mkhulu-ke ugada lezo y'ngane ey'suke zizalwe kanjalo ukuthi noma ngabe umagcina ekhaya, kodwa yena kahle kahle ukhethwe abadala lo mfana ukuthi-ke uye ozobheka isizwe sakubo ngandlela thile. So kuye kukhishwe kushuthi lo mkhulu owukhokho ukuthi ehambe ekuvikela, ehambe ekugadile, uwumkhulu ohamba egada lengane yomfana ekuyiyona efunwa ukuthi iphile ngoba iyona ezophilisa umndeni. So ngingakubeka kanjalo, generally speaking, ngokwe-experience engibe nayo, but I cannot say specifically kuwena unless ngenza ilokhuzana ngikuhlolela directly, then bayaphuma-ke laba bazisho bona ukuthi-ke ngiyamazi ubani ukuthi usesebenze la, wakhuluma kanje, wacela iy'celo kanje, kodwa manje ngizomtshela ukuthi ngimlethe kuwe. Kahle kahle abanye baze basho bathi ngimlethe kuwe, ngamsondeza kuwe ngoba ngifuna azi ukuthi lento angayitholi ayifisayo kungoba bese chaza-ke ukhokho lo ukuthi
kukanje kanje kanje, abese eyibeka yonke indaba-ke, nawe bese uthola indlela-ke yokuthi uyilungise leyo nkinga leyo. Kodwa khona kuba khona abantu abakugadayo. Uma besendaweni e-right, kwesinye isikhathi noma bengekho, abanye basuke bafela empini, bashonele ey'ntabeni, kodwa basakubhekile, basafuna futhi wena ubalungisele kuleyo ndawo abakuyona, noma ulungise ukuxhumana kwey'dalwa ezahambayo zihlanganiswe ney'dalwa ezasalayo, njalo njalo. Uthi good genes Makhosi usho ngobani? I'm so glad. I'm excited for you, Hutton, because I know what this means. All right. So, Ati Usta, hi, can I ask, can you predict what will happen in the future? Like, will someone pass or anything? No, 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 I cannot do predictions. I cannot do predictions, but I can. It's a strange kind of situation. Um, I cannot do predictions, but I can. Why am I saying that? I mean, I've been able to. People have asked me, Uguti, in Senzo Mayua's case, will the judge accept, uh, whatever deal, whatever plea? And I've been able to predict that no, the judge will not accept that. Instead, this is what's going to happen. So I read Bones. So Bones actually will tell you exactly where it's where something is going or where it's going to be. It's just not my favorite thing to do because uh, it actually gives you uh, it actually makes it takes away from your ability to manifest things, and it can have you living in a future where you are now waiting for this prediction to come true when you actually need to be living your life or making changes in your life so that you don't need someone to predict for you if something's going to be a result in a successful result or not. It's the same as being a lottery kind of sangoma. I don't, although the ability is there, I just don't care for that kind of a thing. So when I just do your due diligence to ensure that the results are exactly what you want them to be, and walk the path, walk the life in a way that ensures the outcome that you want in your life. Utsige Walter, I'm confused. Wish to know ihlozi la Shem. Angizwa kahle ukuthi uthini. Okay, so then Walter says, maybe I could know my way forward. Yeah, you can ungahlola, you can do a consultation online, and you can ask many questions, the questions you need to ask, and I'll do the video call with the bones, take you through everything so you can see the actual pattern, the pattern of your spiritual map, and where you are and what things you need to move out of the way so that you can start taking steps that are sure steps instead of always needing to to have a campus. So it's a very good campus to consult and use bones because you come clear. You know what hindrances and problems there might be. You know what it will take to actually get them out of the way, the obstacles, and then, you know,
once you've done that, you can just go about your life in a very certain kind of way. Where hey Walter thinks I'm some kind of a doll that like a jukebox that you kind of turn on and off. That's your problem, my friend. And I'm gone. I've moved on. I don't have just you on the live, unfortunately. So, Prince, I need a private consultation now, Gogo and Ingabe Imailini. So, Prince, if you use my WhatsApp message, my WhatsApp number rather, on the profile. Uma ungithumela WhatsApp, you'll get an automated message that breaks down the fees, and then we'll do a consultation online. It's usually within 3 days that I give you the appointment after you've made the payment, and then uh, we'll have the appointment and do the reading that way. Nomthandazo says, Thongo lami ngiyabonga, wangigidela bo, after years now I know who can fix things. Emakhosini Zindlondlo. Thank you. Thokoza Makhosi, siyabonga. Hawu, lo mama wedrama usaphila. Uloka ka-VK lona. Nanso-ke le insizwa le engabe insizwa ehlezi ngikhulumela ngo-VK, and I don't even know who that is. I mean, I know who that is, but akumina, and I keep telling this guy or this person ukuthi akusimina lo who you think is that person. Right. Okay, Mangani. The ritual esikhulume ngayo ekuqaleni i-ritual esikhulume ngayo ekuqaleni ngiyacabanga ukuthi it's going to be uploaded on YouTube, and nizokwazi ukuthi niyithole ku-YouTube directly. And YouTube handle is at Sangomanene. And in that in the video, there is a ritual that I spoke of at the very beginning, and I gave you the instructions for it. Yona-ke, it will break yonke into ehlangahlangene. If you don't know ukuthi ihlangahlangene nje yini inkinga, I did give a ritual at the beginning of this video ezobe isikwazi ukuhlakaza-ke whatever it is le ehlangahlangene, and then you can go to YouTube and look at it tomorrow. Otherwise, sobusibuyela lana in the weekend around 9:30. You can set your notifications on TikTok to let you know when I come on live. That way, you can have more time to answer questions. And for now, unless there are some new questions, I'm going to be saying good night. And the book, Nancy, it's now available. It's now able to be delivered. And with the book as well, ungangena ku WhatsApp and buy it directly from me, and then get it shipped to what you call it, Patsy. Okay, this is, oh yikes, singing combi say, and it's very nicely laid out and very easy to read. Yeah, well, I mean, it's nice, clear font. Clear font. Yeah, well, it's not intimidating. I made it very simple so that you won't get bored reading it, and you won't feel, congested, and you can also write notes, because
kunama sections anjena. Kunama sections anjena, so that you can, write your notes here. When you read certain sections that are dense, you have space to make notes, and that way, it is a working book. So it's a book that you really are going to be, and I also made it hardcover because it's a book that you're going to refer to a lot and use, the rituals from, and go back and forth, and it's just going to be a hands-on kind of book that you are going to use and maybe even pass on to others, and it's durable and strong, and that's I made that very conscious decision to not just print a book, so that to but to print a book that you're going to live a long time with and pass it down to your family and children and things um, going forward. Uthi Tabza, ndicela ubuza if uyingane yakomalume uhlushwa imimoya yakulo baba, uyakhona ukuthi uyiphakamise. Imimoya yakobaba. Lo mthandazo ulale kahle nawe mfowethu, uhambe kahle. Ngicabanga ukuthi imimoya nje, akusiyona ukuthi kuzoba imimoya yasekhaya kini noma yasekhaya komama. Imimoya kusuke kuyimimoya nje. Kodwa inkinga eba khona ukuthi wena uma uyingane ezelwe ekhaya kodwa ungalungiselwanga izinto zakho, nemimoya futhi ungayidlanga amagobongo emimoya, regardless ukuthi imimoya yakwabani, imimoya ifuna uqale wenzelwe usiko lokungeniswa kahle ey'dalweni okuyizona. Uma unemimoya kanti vele ubangwa izidalwa ngoba uhlawuliwe or awenzelwanga lutho, imimoya vele izobe iyileyo nkinga nje. Imimoya kufuneke ulungiselele usiko lokuthi wena ubuyele uhlanganiswe kahle kahle unqamule umbango wakobaba nakokhaya komama. So ngibona ukuthi uma ngabe ikuhlupha lento, ngcono uze privately ngoba besivele sesiphothula sesivala. Makhosi, ngiyathokoza bafowethu. Nami sengiyindlela ngizocela ukuthi sivalelisane kahle, nisale kahle. Sobonana kusasa, ngizobuya Saturday night around 9 or 9:30, and maybe the whole weekend kuzoba njalo. Nisale kahle, nilale kahle. Hutton izobonana laphaya in the green app. Okay? Thokoza makhosi. Konje ivalwa phi lento?